Ngize ngayiqeda ngolesithathu ngabe sengiyayifunda. Oh, lo la izolo. Kulesithathu lo la izolo nje lapha. Hayibo, and usuyazi ngekhanda. Hawu bekuhlanganisa nje. Hayibo. Sithi umqondo wakho ke ile mqondo lekuthiwa ama-photographic memory. Into nje uvela uthi ndikhaxa umuntu into isikhona ikhanda lakho seyayazi uyikhuluma njengoba enjalo. So okay, now u decide ukuthi uyibhale lenkondlo le. Is it because of isimo mhlawumbe esibhekene naso siyisizwe njengamanje? Yabo msakazi, lenhlelo esibhekene lenhlekelele yalesifo lesibhekene naso. Abantu ngibona abantu bayafa bayaphela kwezinye indawo aliphela usuku ungezwanga ukuthi khona lekungcwatshwa khona. Labantu laba abamba imigodi sebekhathele, so ngadecide ukuthi no, angibhalele inkondlo lehleze uJehova uma sithandaza ngoba uthi umthandazo wezingane uyosilalela. Hleze masithandaza nathi uzoyizwa umthandazo yethu mase eyahlisa isimo salesifo lesi. Now into engifuna ukuthi ngiyibuke uSandile aze aqale mhlawumbe abhale usuka kude nalento noma mhlawumbe yinto asanda kuyiqala. uSandile umfana osamusha nje. Akekho mdala kule ndima, usamusha. Uqale ukubhala inkondlo ngo-2019 unyaka siyophela. Alright. Ngoba bengasithola isikhathi kodwa bese ezama ukubhala bese iqhamisa ikhono lakhe emphakathini. Awusilandise kabanzi ngoSandile ukukhula kwakhe azagcina sefika esimeni sokuthi 2019 udecide ukuthi abe imbongi. Lo uSandile ngokukhula kwakhe benakho ukubhala ehlekize. Bengithanda ukudweba, ngibuye ngicishe, ngenza uku-actor. Ngibuye ngiyeke, yabo nje manje indlela engakhula ngayo nje ngisho ngithi hayi bekukuhle kuphinde kubuye kube tough, bekushintshashintsha nje ngoba izinto emhlabeni mawukhula uyabona ukuthi okay naku kuyenzeka ukuthi so nami ngabe sengidecide ukuthi no, ngingayiphilisa ngokubhala inkondlo, ngahlulwa yini. Bathi no, angivele ngizame ukuthatha ipeni ngoba khona abantu ebengilalela kubona, ngiphinde ngibukele kubona ngabala ogubhelo mina Nhlimthembu, ozama uCofi nabanye abaningi abangaphambili. Ngabe ukuthi no, nakho bona bayaphila ngalento, pho mina ngingahlulwa yini ukuyenza ngoba akona wonke umuntu oyophumelela ngokuthi ethatha ipeni nephepha bese yafunda mhlambe kuma university. Akona wonke umuntu oyophumelela ngalokho. Abanye bethu ikakhulukazi intsha, yabo intsha isingene ey'damizweni yathatha izinto ebeyingayihlosile ngenxa yokuthi ayikwazi ukufinyelela lapha eyakhona. So mina ngathi no, angibhale inkondlo ukuze ngingangeni ekwenzeni okubi. Mhlawumbe nami ngizokwazi ukuthi ngiyiphilise ngalokho. Bese ngiyathatha ipeni abe sengiyabhala. Okay, now ngizwa la ungilandisa khona ukuthi nawe wenza ukuthi ungagcine sewungena ezidakamizweni. Mhlambe was there a time empilweni yakho la wake wabuka khona ukuthi engazuthi sengibone ngathi ngifuna ukuthi ngilingeke ngingene into efana nalezi? Hayi, lapho bengingakazi ngifinyelele lapho ekubeni ukuthi ngize ngene. Ukuthi abanye engangifunda nabo esikoleni ngathi mangithi ngiyabuka ingane ziphelile, zidlala idakamizwa, zidlala ama-drugs, zidlala zonke izinto lezi zobumnandi ezikhona emhlabeni. Okay, so ngaphandle kokuthi ahaye inkondlo uSandile yini le enye ayenzayo? uSandile okunye akwenzayo wenza acting. Kodwa i-acting yona usayifundela. Okay. Uyifundela kuphi? Ngifundela i-360 Actors Academy. Yes. Ngifundela khona i-acting. So ikona lokho ebengisakwenza okwamanje. Okay. Kodwa ngikhona okunye engisaqhubeka nakho engisazokwenza angikakaberedi ukusho. Okay, no ngiyezwa baba. Ngoba mengikusho manje mase ngisenzi bazobuza abantu emakhaya ukuthi awlo mfana wathi kanje manje kwenza kuphela lo mfana lo kanti kwenze njani? But yabo wena Sandile into efana nalezi ziyenzeka kwesinye isikhathi. Omunye umuntu hayi ngoba esuke ebuza kahle but usuke esacheck ukuthi usohlulekile yini lento obuthi uzoyenza. uSandile wafike lapha emsazweni wasichomela wathi yena uzovula imo lapho
seyaqala kusandile senwaya ikhanda senasi useyabona na usandile uthi yabo lento okwenza ithembiso izokuxaka emhlabeni sometimes ikushayanisa nabantu. All right, so uyibona ukuphi mangabe nje sikunikeza iminyaka ezayo ubuka asibuke 5 years mangabe sisuka la usandile uzoyibona kephi? yabo nje mangibuka ngisuka la kwemanje njengoba nje manje ku-2021 kothi mhlambe kushaya 2025 2026 uyobe sazi usandile ngingasho nje ithi hayi yobe seyicelebrate yena usandile after 5 years nje bese nimbona usandile uzobe saziwa nje hayi lapho ukusebenza kwanzima kwami ngiyabuka ukuthi hayi kuzongibeka kule kunale ngomethi ungithathe down wangibeka yebo yabo ngijahe ndawo ngithi step by step. Yes, I love that. Awukhulume nomunye umuntu omusha khona lapha ekhaya imapha amazwi ongathi ufisa nje ukuthi umnikeze wona? Yabo nje ngingaqala nje ngomanje ngiqale ngibonga ukuthi ukungisupporta kwakho uma wami umanene uganela amagcaba ngiseha ethi sandile enza into ethile kinini ngithi ngolesithathu babuza bathi uyanini konje emsakazweni ngabe sengiyasho hayi ngiya ngolesihlanu sengikhona ngolesihlanu nje wabese ethi hayi ngisengivuka nje kusenze ngihamba wathi sandile mntanami uhambe nenkosi. Bantu ngathi mangifika la sengimtshela ma sengifikile wathi uqale nenkosi umsebenzi wakho uma wami ngiyohlezi ngimthanda. Wow, lovely. Azamnandi lamazi lawo. Simbonga umanye cabanga ukuthi la khona njengamanje ukulalele. Ngiyethemba ukuthi noma ngilalele ke and esikhathini samanje uthando abantu abasha bayalidinga because if uthando ungalitholi ekhaya abanye baze bahamba uthando belifuna endaweni engafanele baze bagcine sebeshayeke empilweni beshawa ukuthi bahamba babheka uthando endaweni ewrong. Kodwa phela kuhlukene khona lolu uthando lokuthanda uyitotosa ingane kube khona lolu uthando lokuthi yabo le ngiyayithanda ngifuna ibinto ethile kusasa. Yes, yabo lo lokuyitotosa ugcine usuyibona lapha emathwekwini sigcwele idalati nje sephendula amaphari sibalekela zona le ngane ebeyihlakaniphile sikhona ngenxa yabazali abanye abazali ingane abayiyali abayitshela okufanele kodwa khona abayitshelayo bephinde beyifundise kahle. Yes, yabo nje bengasho ngingasho ukuthi abazali babafundise ingane bengayitotosi ngizama ukuyibona okay khona la mhlawumbe la angiyisupport mhlawumbe izophumelela ngakho ingazi igcine isibandakanya edamizweni noma ematshwaleni ngoba izogcina now Sandile asibuke leyo kutotosa mhlawumbe umuntu omunye mhlawumbe ngenze ukuthi yena akaze or rather akaqondi mangabe ukhuluma ngokutotosa ukuthi ukutotosa kanjani lokho because khona umzali othi yabona ingane yami mangabe mhlawumbe sithi iyaganga mhlawumbe ngenze ukuthi ithatha amanzi iyachitha yonke into nje iyaganga atho omunye mangabe ethi uyayithethisa ufuna ukuyishaya ikhuza athi hayi yeke ayibo uyishayelana uyikuphi ukutotosa okhuluma ngakho? Lokutotosa lokhu engikhuluma ngakho ukuthi labo ingane micela mangicela into ethile sometimes ungaveli uyinikeze ngoba izogcina siyazi ukuthi yona iyacela yonke into iyacela kanti kufanele izame na ukuzenzela inawo amandla okuyenza inazandla inawo umlomo inazi inyawo zokuthi hambe iphinde ikhulume so lokutotosa lokho engikhuluma ngakho yilokho kanjalo ukuthi noma ingane ibuka ukuthi ikanjani lokho kuchitha izitsha yokuchitha amanzi izitsha nani hayi ingane vele ikhula ngalezo zimo kanjani ingane ivumele futhi ihambe iyodlala nabangani bayo ungahlezi uyivalele endlini ngoba izogcina siphenduka sigcina sikhathele umbuso wale ekhaya sithi no awengiphumele ngizambele lapho izobe sificana nezinye izinto engayijwayele ngaphandle bese igcina singena kulezo zinto ke lesi ezingekho mnandi ezimbi egcine zidala amaphara eSouth Africa emhlabeni. All right, simthola kanjani uSandile? Usandile inamba yakhe uyafoneleka ephinde WhatsApp kule 083 715 4853 aphinde atholakale futhi kuFacebook uSandile Macaba. Okay, atholakale kuInstagram uSandile Macaba nakhona. oh yeah,
bese mengangitholi kule 083 uzongithola ku 08100 08100 48 195. 195. Okay, so lezi numbers ya WhatsApp zombili noma khona iWhatsApp ayo khona ifonayo. Khona iWhatsApp ayo, khona ifoni zifonelekazi u2 kodwa kuyona khona iWhatsApp ekelayo. Okay, all right, okay. Iyona yiphi kulezi zimbili? EngiWhatsApp ngayo u083 okay 715 4853. Okay. All right. So uSandile mangabe simfuna on Facebook siyamthola as uSandile Magaba, siyamthola futhi ku Instagram @SandileMagaba, siphinde futhi simthole ezinombolweni yakhe ku WhatsApp ku 0837154853, abe khona futhi ku nombolo yakhe enye efonelekayo nje kha ku 0810481995. Sizocela ukuthi uzivalelisa ngenkondlo. Uzokwazi ukuzivalelisa ngenkondlo? Hawu ngizokwazi. Ngiyakhumbula kunalo hlelo ladlala kumabona kude ngekhathi nje zakuqala. Uwineleni. Angifuna nokulibiza ngegama. Nsane badanse lo winileke manje sesizombuza ukuthi uwineleni, asivalelise ngokudansa phela lento ayiwinile. Yebo. Wena ngama-2K. Khona lobo kade sayibhekile manje usethi kanti 2K. Hayi ngisho lutho kodwa vele ngilona ngiyangifika phela. Yebo. Ubuke step okay ke lelo kanti lutho ayikhathazile. Alright baba, sicela usivalelisa ngazo inkondlo mhlawumbe amazwi ofisa ukuthi washiye kumlaleli ngaphambi kokuthi ngikudedele. Ebengifisa ukwasho kumlaleli ngizocela ukuthi bengisupport abalaleli abangakwazi ukuxhasa lapho nalapho ngoba mina njengoSandile ngisamncane and inkondlo ngiyibhalela angiyiboni lapho engirongi khona, mhlambe kube khona leyo engizokwazi ukuthi ngilungise. Mina ngibona nje ku right kanti mhlawumbe umlaleli uzozwa ukuthi okay khona iphutha lapha nalapha ngingakwazi ukuthi ngimlungise, ngakwazi mhlawumbe futhi ukuthi ngimtholele istudio ngoba istudio futhi anginaso engisayizama le ngizorekhoda khona. Bengirekhoda inkondlo zami ngivele ngithatha ifoni ngibe sengiyarekhoda ngibe sengi-editha lapha ngama-app. Yes baba. Ezinye ngigcine ngokuzisho mhlawumbe makuthi khona istage le ngibizwe khona noma le ngithanda ukuya khona ngcina ukuzisho kanjalo stage kwi-stage. Kancane step by step uzofika. Kade ngisho ukuthi hayi step by step kancane. Iyabona leyo nto leyo ukuthi umuntu ngabantu. Amen. So umuntu musiza umuntu ngasho ukuthi awusukuyisiza wena uqobo ngoba nawe uzomdinga umuntu ngelinye ilanga ukuze uphumelele. Amen. Uma usiza umuntu usukuyisiza wena. Thank you baba. Alright, asikudedela inkundla ngeyakho ke manje. Inkondlo engizoyisho manje ithi Themba lami. Inkondlo yami yokuqala engaqala ngayo ukubhala inkondlo. Themba lami. Njalo ekuseni mangivuka kugcwele imicabango yakho ekhanda lami. Ngingazi ukuthi ngizokuthungathaphi, ngizokutholaphi, uzobe usunjani. Wena uyithemba lami, alikho elinye ithemba enginalo ngaphandle kwakho. Wena wangithembisile ukuthi soze ungishiye, phela manje usungishiyile. Ngikhumbula leso sikhathi nginawe kumnandi sijabulile ngekho umuntu wesithathu phakathi kwethu sobabili. Ngikhumbula mhlazane ngiqala ukuqabula lawo malipsakhe isimali sigcwele ubuso uthando libhale emehlweni. Phela wena wathi soze ungishiye Themba lami, bheka manje usungishiyile. Ngikhumbula mina nawe sikhuleka kumdali isiguqile sibukana emehlweni sithi mdali nantu uthando lwethu sisikelela ungalingenisa ebilingweni.
bheka manje usungishiyile ithemba lami. Lamanxeba asenhlizweni yami uthi awathotshe ngubani? Lenhliziyo ephukile uthi ayithotshe ngubani? Lenyembezi igobhoza emehlweni ami zona uzazisule ngubani? Phela wena wangithembisile ukuthi unginakekela kuze kube phakade sithando sami. Bye Sandile Macaba. Yabo.